lento ekuthiwa yibhadi njengoba kukhona abantu abathi ayinuki ingoswanga. Mina ke yanuka ingoswanga ngoba mina kwavele kwathiwa nje mina ngibulela umuntu. Hayibo. Ngiyakutshela kwathiwa mina ngibulela umuntu ngihamba nomngane wami wathi kusolaka wathi mina ukuthini bengixabene noThamsanqa. Hayibo. Ngithenge elinye ilanga ngidaka utshwala ngaphaphama ngifakwe intambo umzimba wonke. Intambo ezibomvu umzimba wonke. Ngikhulunyiswe emakhandleleni. Sorry. Ayisho ukuthi sisuka esigele nomfowethu ekuthiwa umxolisi siphume esikoleni ngangisafuni. Hayibo. Ngangifunda u8 yaleso sikhathi. Hayibo. So wena uboshela icala lokubulala ufunda u8? Ya ngifunda u8. Sho. Alright, angizozwa ngami ukuthi angiqala yabo. Mangathi iqala uzokwenza njani? Ngizoqala phela. Awuqala. Hayi sho, mina ngunhlanhla mina. Igama lami ngowakaNgwenya yabona. Isibongo sami ngungwenya umtimandi. Yabo ngiyathanda nje ukuthi ngisichaze njengamanje yabona njengoba sengila. Ufike kanjani la? Ngila ipoint. Kahle kahle bengintwana elikhula kamnandi yabona, ngikhule ekhaya. Grand ihlala nomagogo noma wayo ngintwana kama ebekumnandi ngikhula nje uyabona. Ngikhulela grand ekhaya. Kodwa endapha esengila la engikhona manje point sengigada imoto kanje uyabona. Kodwa izinto eziningi ezenzakalile izinto engangisigaranta ngithi hayi asisoze zenzakale uyabona empilweni yami ngoba yini bekintwana esileme esigele bengiqaqekile esigele ngihamba kahle into zami zihamba kahle ngishisa nasebholeni ku out nje grand uyabona. Kodwa ngelinye ilanga kanjalo ngisemncane ngisakhula maybe kwako 98 so 97 kanjalo nje 9 September ngabhekana nenkinga ngasekhaya yabo lento ekuthiwa yibhadi njengoba kukhona abantu abathi ayinuki ingoswanga. Mina ke yanuka ingoswanga ngoba mina kwavele kwathiwa nje mina ngibulela umuntu. Hayibo. Ngiyakutshela kwathiwa mina ngibulela umuntu ngihamba nomngane wami sidakelwe ngavuka kusasa ngibhekene naleyo nkinga. Le nkinga yangithatha yaze yangifaka ngisho ejele. Kodwa ejele angihlalanga ngoba yini kwabonakala ukuthi hayi ayikho lento le yabo. Kuyikona ukuthi bengingasekho ukuthi ngibuyele ekhaya sengicabangela ini umndeni wami yabo. Kodwa umndeni wami wakwazi ukuthi ungithembe ekutheni angihlangani nalento. Kuyikona ukuthi ilento kwakuthiwa ibhadi engazi ukuthi lenzakala kanjani ngoba abantu abadala bayasho bathi ayinuke ngoswanga kwakwenze njani kunukeke wena ebantwini abangaka. Nami ngimane ngisho ngithi hayi angazi. Manake ekhaya kuphi? IKwaNobamba eWinen. WaseWinen. Oh KwaNobamba. Ngiyabona. Ngikhulele khona nje KwaNobamba ngihlala khona. Nginto ngokuzalwa ngizalelwe la eThekwini eKing Edward. So sasuka saya khona lapha KwaNobamba. Okay. Abhekana nazo ke lezi inkinga ezangithatha zangibuyisa back to la. Ngifuna uku-understand lolu suku lolu lolu okwaleli icala lelo wasolakela ngalo. Kwakwenzakalani umuntu washona kanjani wawukuphi wena? Yabona lolu suku lolu kwakulesihlanu usuku la khona ngisalikhumbula kahle kuyi9 September usuku lami lokuzalwa ke lelo. So yonke lento yenza ngebirthday yakho. Yenza ngebirthday yami. Sorry. Ayisho ukuthi sisuka esigele nomfowethu ekuthiwa umxolisi siphume esikoleni ngangisafuni. Hayibo. Ngangifunda u8 yaleso sikhathi. Hayibo. So wena uboshela icala lokubulala ufunda u8? Ya ngifunda u8. Sho. Yabo ngithema ngiphuma esikoleni saya eTown. iTown yakhona ke lapha KwaNobamba iTown encane u2line. Umgaqo nje u2line iTown encane yabo. Thema sifika lapha safike sadlana ukuthi bengumuntu othanda namadayisi. Ngafike ngadlala lapha ngashaya omalume lapha ngakuwina amadayisi ngaba nemali engaka. Ngitheze nginemali sangena ebhana lo mfethu sathenga utshwala. Sadaka utshwala. Emva lokho thema ngifike elokushini. Elokushini kudume nje igama lami ukuthi uNhlanhla ubulala umuntu edrobheni. Bangibiza ngoPoison ke lapha. Poison ubulela umuntu kanje. Into engingayazi nokuthi kanjani ngoba yini noma ngaze kuthiwa ngase ngidakwe ngivaleke amehlo. Kodwa ngangeke ngikhohlwe into ebaleke njengaleya. So lo muntu lo obulewe uyamazi wena? Umuntu obulewe mabemchaza ngiyamazi kodwa akuyena umuntu osondele eduze kwami yabona. Umuntu oqhelile kumina yabo. Ongakuba kumanje kwagcina ngaphela into ihamba ivele kwagcina kucacile ukuthi ubani owenza lento. Wase ngiyakwazi manje ukuthi ngiye ekhaya. Kuyikona ukuthi angikhuleki mangihlezi isikhathi eside yabo. Ngihlala kancane ngiphinde ngibuye yabona. Izimo esikanjalo nje kwempela kwaba nzima. So ngokuba umngane wami engihamba naye ngoba semday kwenzakale lento ngithe mangifika ngathi mangithi ngiyangena kwezinye ibhaka kuthiwa iseMashawa Tavern khona lapha ngasekhaya kwaqhamuka imoto bangilayisha emotweni kwahanjwa nami. Bangishaya mfethu bangishaya bakhuzana bethi bayangibulala kwathiwa hayi singambulali
asimiyekeni bezitshela ngizosifela ngendlela abasebengishaye ngayo bangithatha bangilahla kwenye indawo eyumgodi asho ukuthi itiyeli yabo etiyeleni itiyela eliseligubhekile yeah bangilahla khona lapho bezitshela ukuthi hayi baqedile kanti hayi ngi-right ngalala kwaze ngavuswa iy'ngane lezi eziye esikoleni ngoba indawo esemafamu lapha lezi iy'ngane ey'hamba ngendlela lezi ey'ncane yabo zangibona zangivusa zangithatha zangiyisa ekhaya ngithe uma ngifika ekhaya hayi uma wami afike wabhoka uma wami wathi hayi ntantazi imali uthi ngampela uyenzile lento umntanami ngitshela ngathi ma ngikwenzanga lokhu wathi kodwa manje wasekunje ayikho into engizoyenza ngibiza amaphoyisa mina ngaboshwa uma wami angiboshwanga umuntu uma wami wabiza amaphoyisa ngoba ezama ukwenza ini ubulungiswa yabo futhi noma esekwenzile lokho akazange ngilahle ngoba waba nami kumanje unami yabona ngoba wayesho naye angiyazi mntanami njengoba uthi awuyazi lento awuyazi ngampela and ngampela futhi ngangingayazi okwangampela ukuthi kwenzakala kanjani ukuthi kube igama lami angazi yabo angazi ngoba yini enye into engayibona yabona mawudumile endaweni udume kakhulu bengidume kakhulu malume yabona ngidume kakhulu kodwa sidume ngalendlela ukuthi sabafana abagqoka odikhizi yabona sintwana intwana ezibhamba ezingathembakali yabo igama lami lavela kanjalo lonakala kanjalo malume wami yabo esikele ngiza kamnandi yankele yeah so wethu sibele kulomuntu lo muntu owashonayo wabulawa kanjani wagwaza wagwazwa lo muntu lo wagwazwa lo muntu bathe mabemgwaza lo muntu bamthatha bamphonsa endaweni eyiqhaphozi malume wami ngoba lo muntu lo okunye into yangiphatha kabuhlungu engani ngakho ngakusasa sebemthathile lo muntu ngoba phela emakhaya uthi ushonile ungcatshwe ngakusasa ebedlula naye lapha ngasekhaya yabona engayibuka le ngathi mangithi ngiyaphuma wonke umuntu bathi mina ngibulele lo mfana lo yabo so manje umuntu omdala umfana omncane wayifunda sasifunda esikole esisodwa eWinning Combined School owingane naye esikole yeah mase ngizwa ke lo mfana lo sebeshoke kuthiwa lo mfana wabulawa abanye abangani bakhe bangwindaba zomaqoma ngiwapha emakhaya kushawa amaduku emakhaya into kanjalo mina engingahlangani malume yabona kodwa yonke lento eyenzeka nankele yami ngayithatha futhi ngayibuyisela emuva ngayirevise yabo ukuthi okay ngoba before kwenzeke lokho ngivakashe eGoli eThembisa nakhona ngifike ngaba nasembhadi yabo ekhaya ke ngishintshela umuntu wasekhaya ugogo ozalwa nogogo wami ozala uma wami bebengazwani benokuthukana lo gogo lo ethuka lo gogo wami lo ozala uma wami ngokuthi uyathakatha into kanjalo ngokuthi lo wami ugogo ingane akazele efana noma wami zonke ziyasebenza yena akazele asebenzi lo okhiphela kumina isibhoko kugwaza ingane yakhe eDenver hostel kwathi kusolaka wathi mina ngokuthini bengixabene noThamsanqa hayibo ngithengele ilanga ngidako utshwala ngaphaphama ngifaka izintambo umzimba wonke izintambo ezibomvu umzimba wonke ngikhulunyiswe emakhandleleni yonke lento engangicela emakhandleleni ayenzakalanga ngithe mangibuya ngiza la eNatal kwafike kwenzakala zonke lezi inkinga ezenzakala wait le amakhandlela yini le kwakwenzakalani lapho bani okubophayo ukhuluma emakhandleleni akuphi shuthi umfana wasekhaya ungatshiya uThamsanqa lo wakwaziyo lo obekusolakala mina washona noma walimala washona la wangcatshwa khona eGoli ngokuthi imali ukuthezela eNatal yashota wangcatshwa khona la eGoli uma wakhe ubelokhu ebaseleke kumina ke mina yabona ethi wena nhlanhla wena ya ngokuthi kwavele kwaqondana izinto ziyaqondana ke malume ngale nkathi kushona uThamsanqa nami ekhaya ngikho ngisentombini ngisemashimonga njengoba ngingalalanga ekhaya uyashona umfana wasekhaya ushona kanjani nena ugwazwe eDenver ugwazwe endaweni enjani yokuphuza noma hostel ugwazwe hostel nje indawo la kuhlala khona shuthi babephuma endaweni yotshwala kanje bamgwaza uThamsanqa uma wakhe wafa nami ayishuthi ngelanga bathi benza lento ekuthiwa makhandlela kuyakhanyiswa kodwa mina kulogogo lo engakhulela kuyena kwangavumelekile ukuthi kwenzeke lento eyenzeka kumina ngoba yini labo gogo bebengazwani lapha pha malume ngifaka izintambo ezibomvu umzimba wonke lezo ntambo lezo kumanje ngathatha ngaphonsa phekwethu elingaphandle kuthiwa ngangigezisa etoilet sengitshela nami intombi yami ukuthi ngangidawe kakhulu sengitshela uLerato uthi inhlanhla into ebezenzeka kuwena ngiyasaba thuba ukhulunyiswa la emakhandleleni udliswe inkukhu yakho wedwa hayibo so bakwenzani bayageza noma bakwenzani njengoba bekufaka babengifaka isinyama babengifaka isinyama ngoba ngithe mangibuya ngafike ngaqoshwa esikoleni zonke lezi zenzeka ukaqeda isikole angaqedi isikole
angaqedi ngiphasela u8 So nalo washona la wawuphasela u8 nakho wakwaseka lento 8. iqala kuphi la iqala khona iqala eGoli la iqala khona Yo. mase ngibuya sengiza la eNatal sekusebenza lezi zinto ezenziwe kumina la Oh so le yaseGoli yokuqala okwashona kwaseGoli. mfana sekhaya ke Then lo zokushona la eThekwini sokushona njalo ngala ewineni sokowesibili. Oh. Uthe mayishona ke lo mfethu lo hayi nami ngingacacisela ukuthi hayi ngampela konke bengicelile ngangicele konke ukukhanya ngicela ukuthi engathi ngingaphumelela esikoleni engathi ngawumuntu alright kodwa konke engangicelile kwamane kwathi yabo yonke into ebiyenzeka kumina esenzeka namanje ihambelana nani ibhadi lihambelana nenhlanhla ngaso sonke isikhathi akunqeni nje sithi sihleli kanje qhamuka umuntu ethi same1 Hayibo. ethi ngibanjwe inkunzi ebhishi Namanje akhombe wena. namanje kusekusana leyo nkinga Iyiphi case yokugcina esanda kwenzeka recent la Icase eThekwini? yokugcina esandokwenzeka la eThekwini ngithe ngiwashiya imoto la kulo mgaqo loya siwashiya imoto kumgqibelo ekwaqhamuka umama omdala kanjani mfethu umama omdala kanjani ewaqhamuka ekhala ethi hayi uyena lo mfana Hayibo. ngithi ngenzeni ma ethi ngibakhiphela isibhamu la eBeach ngabathathela zonke impahla zami ngithi mina ma ethi ha wena impela ethi umuntu owenze lento begqoke le jacket akayikhombayo yami futhi uzubona izinto zami zonke hey wemalume ethi begqoke le jacket ngiyihenge esihlahleni ngaleso sikhathi ethi begqoke le jacket bebuza ubaba kuthiwa le jacket ekabani ngisho yabo ijacket yami le yabo kuthiwa manje usho njengoba unenhlabathi enyaweni ingani ngiyathi ngiyawasha nje ngiwashiya imoto nhlanhla leyo kwavele waqhamuka omunye usistele kuthiwa usena usekhona la lo yasisi loyana wavele wangilwela ukuthi and bengadlali njengami kwacaca nje ukuthi angihlangani nalento yabo kwavela futhi nalapho ukuthi hayi yonke into ihamba nobumnyama awuhambelana nokukhanya yabo ngoba kumanje umfethu bengisebenza naye la kulama parking anemali ushone umfethu lapha ebengisebenza naye Nini? Ushone last year yawo manje kumanje kunabafethu abakhuluma ukuthi uMandla ubulawe yini Hayibo. Ushone kanjani? uvele wawa nje yabo kumanje indawo yami ngiyadlelwa yabo Yona leyo kuphatha kulama parking lawo. mina yakuphatha kulama parking la bekuyimina obephatha ikhiye la kodwa ungabona manje ungabona indlela okwenzeka ngayo sengiphatha kanje sengiphatha ikhiye kanje angisaphathi isikhwama mina bengiphatha isikhwama Esigcwele ikhiye. esigcwele ikhiye Abantu sebekwazi bekuthemba. ngithemba yabo abantu abasangithembi labafethu engisebenza nabo ngikhuluma kabi ebantwini yabona nje into zami nje Ayihlangani. ahlangani uyabona asihlangani kodwa ke zithi singahlangani life goes on wona impilo iyaqhubeka yabo Othi ngibuze esimene esinjengasalo mjitha lo othi ushonile la nawo behlala emgoqweni. Lo mfethu oshonile ngisho ngithi umuntu obehlala emgaqweni kodwa bekuwumuntu obebhekile ngoba oyini ubekwazi ukuthi siyakwazi thina ukuthi nje asihlala kanje masithola imali sibhuke yabo la kulezi indawo efana namashelter sibe nama room uthothi iroom yakho mhlawumbe 100 a day ngokuthini la siyayenza imali yabo nayo bese phila leyo mpilo okusimindlozi ubese nendlu yakhe akahlala kuyona e340 ekhokha yabo Mina ngifuna ukubuza endabeni yokuthi umuntu mayeshonile lana nithola kanjani kuba abantu bakubo bazi kanjani ukuthi useshonile kutholakala kanjani ngoba njengoba ula nawe ngicabanga ukuthi angazi ugcine ukucommunicate nabantu basekhaya. Yabona lo mbuzo obuzayo serious question yabo ngoba yini ngizokwenzela example nje umngani nami umuntu obaziwa njengomuntu ophatha imali yabo umuntu obaziwa njengomuntu oright ankele grand ngoba yini bese khulile yena lo shonile kodwa uMandla egcineni ingatholakala ifamily yakhe hayibo engakuba ugcine ephonswa lapha eBeach ngempela manje into eyenzakalile kutholakala qhamuke intombi yakhe ayethandana naye kudala ebese ehlalile naye isikhathi omunye usisi okhona la kuthiwa uGamuthi lo sisi lo kwawuyena ke naye ke oba involve ngoba uthi lo sisi wayembhalise kumshwalense yabo kwawuyena lo sisi involve entweni kanjalo kodwa manje umndeni wakho ungatholakala walo sisi ayikho into azoyenza ngaphandle kokuthi lo mfethu fight eshiswe wabe sethathwa ke seyiswe Phoenix kwenye indawo eshisayo lapha
customer ethu la amhlanganisela njengoba manje ukukhombisa namanje kubhaliwe lapha bekunetshe lakhe lapha ngempela ya kubhaliwe nalapha he's gone but we never forget Mandla is a key master ngempela kubhalwe la kubhaliwe ngizokukhombisa lapha esigcobeni ngizokukhombisa beforehand yo ya bekuyi key master yabo kodwa ugcine ephonswa la olwandle ya bathe befika indoda eyayifit inkulu iphenduke isingaka kufika umlotha wayo kwadingakala kube yimina engoyilahla ngasho mina ngeke ngikwazi mina ukuyilahla eBhishi yabo kodwa yathi kuhambe banike yena lo sisi okuyena omshisini bamlahla uMandla lapha ongakuba namanje ngoba ingane yakhe yake yafika kule minyaka edlule ingane yakhe akayizalayo owasegoli lo mfethu owasegoli lo mfethu yeah imndeni wakhe sidlulekile ukuthola wagcina ephonswe eBhishi sure uMandla Mkhize yeah mfethu yeah sithemba ukuthi mhlawumbe khona umuntu ozobona bona kwenze kwesisikhathi namalume like mina yabo ngisho ngithi nginawo amathuba ukuthi bengithole futhi ngisho ngithi anginawo sometimes yabona ngesimo engiphila phansi kwaso la yabo kodwa mina nginayo ifamily yami ela eThekwini eningi yabo abantu basekhaya bayafika la kuyikona ukuthi angazi malume akuvumi ukuthi ngisondelane nomndeni wami akuvumi ukuthi ubuyele ekhaya ya ongakuba noma ngihlezi nomndeni wami ngumuntu omumbi kubona yabona ngoba ekhaya mina ngizalwa kwifamily mina malume ngizalwa emndenini oqondile emndenini wesonto indaba njengoba kuyimina nje ngibhema ugwayi kuyimina engiphuza utshwala kuyimina sengaduma ukuthi ngabulala umuntu ngithi mangihlezi nezingane ezincane abashana yabo ngiba nokuqwayeka kuba nalokho ya noma ngaqwayeki kodwa mina ngiba nothasho yabo ya ngiba nothasho ukuthi eshike madoda yabo ya into ezikanjalo nje mama kodwa iyafika ifamily yami la khona imoto Monday to Friday ethatha ingane zesikole ehambisela eEdington ibuye izopaka la leyo imoto yasekhaya yabo ya nje ngathi maningi amathuba ukuthi utholakale wena maningi futhi at the same time mancane yabo because phela makwenzeka into manje kuyomela ukuthi mhlawumbe indaba yakho iphothulwe within a week or two. Kodwa example ngabo nje labafethu abalanga bangathi uyashona bagcina la eEdington bagcina bengcatshwa uhulumeni begcina bengcatshwa uhulumeni ngoba asazani ukuthi umuntu uqhamukaphi uyayibona nje leyo futhi nje wasilana sisuke ngani ngezitori ezihlukahlukene ya yabo malume nje wasila emgaqweni sisuke silana ngezitori ezihlukahlukene yabo omunye umuntu engabuka umuntu osemgaqweni emthathe mhlambe usuke nje ekhaya washiya ikhaya abanye bashiya ikhaya ngereason yeah ngereason malume yabona and then in terms of impilo manje kwenzakalani ngibona ulimele nala kwenzakalani la wasikwa yini yabo nje lamalume njengoba ngitshela ngangintwana ngangumfana omuhle ngumfana obukekayo yabo kodwa life malume igcina ihamba ngenye indlela yabo ya la eThekwini ngigcine nami sengingenela amajita yabo sengigudla namajita shunje ngathi ngeke ngaba give up nami take manje yabona ya la ngilimale kuphi la ngilimale etshwaleni la ngidakiwe ngithini bese ngileyo nhlobo yokudakwa whole night sigijima ipoint yonke le yabo njengoba noma manje ngidumile la ipoint ngiyaziwa yabona yaziwa la ipoint yabo ngafika mina epoint ngingenje namalume yabo ongakuba malume ngeke ngagwazwa ngilele sure agwazwa kuphi lapho ngigwazwa la izansi mawehla ukuthi la ekhoneni ngigwazwa umuntu umfake to terminate kanjani kwenze njani shuthi ke mina ngashela intombi kanti angazi ukuthi le ntombi eyakhe yabona ihlala emgwaqeni noma intombi ebihlala emgaqweni isashona yabo siyashona naye yabo uthe mayifika ke lo mfana lo angifika ngilele nayo wavele nje wangigwazwa uthatha ushiya lapho wawufaka la buka malume la emhlala bengihamba nge-wheelchair bayitshela ukuthi ibhadi lami ibhadi enginalo lonke lihambelana ukukhanya yabona odokotela babeshilo odokotela bethi hayi awusophinde uhambe ngwenye kodwa kunamhlanje ungangiphika ngihamba nje right nginankinga ndawo yabo so wena nje uphaphama useyagwaza ngani ngomese noma ngebhodlela noma ngani okap ufake wonke la wawushiya engangokuba ngamnika ukhiya khule ngapha nenkinga kanjalo ke malume wavela wagwaza ngempela uTerminator hayi wangigwaza ngempela uTerminator wangigwaza futhi emva lokho waphela endaweni
wabuya ezitshela ukuthi mhlawumbe khonto engizokwenza ngamtshela ukuthi hayi Terminator khululeka boy yabona kwayikona ukuthi uyasaba hayi wavele wakhetha ukuthutha endaweni wathutha why esaba kanti nawe ubudumile ngokuthi nawe uya ayisho njena malume mina angazi malume wami ukuthi kwaba into kanjani nankeli yami yabona nginalokho nje yankeli yami yabona ngibukeka njengomuntu orough kanti angikho rough yabona ngoba ngisho nakhona la ipoint mabekutshela bakutshela ngami bengakutshela njengomuntu orough kanti angikho rough yabona khona la khona okwagcina usungena mhlambe ebugebengwini nawe usuphanta ngaleyo ndlela ngoba nxa ukuthi mhlambe bengahlanganisa malume ngingenile ebugebengwini ngigcine ngibamba inkunzi la eThekwini mina enkunzini malume ngaba nenhlanhla ngoba yini enkunzini ngenile enkunzini ngazothandana noma wengane yami usise ngicine senginengane naye la eThekwini ingane yase Eastern Cape engisanda kuhlukana naye uThembisi Maguga uThembisi wayengazwani nento esasiyenza ngangithi mangiyenkunzini eshintshe ngalendlela ukuthi akafuni ngisho ukudla ethi akafuni ngisho imali yasemgwaqeni no besingasahlala bese mina malume emgaqweni ngiyahlala lesikhathi esiningi ngizama ukungena lezi ndawo lezi ekutshela ngayo nawe behlala eShelter behlala eAgroyal ngaleso sikhathi khona ukuthi iAgroyal bekuyi flat nje ebedliwe yabona sihlala nje kulona malume yabona malume wami loyasisi lwana ungisize kakhulu loyasisi futhi into ebengiyibona enkunzini uNkulunkulu bengitshengisa enkunzini ukuthi akangidingi ngoba yini ngaso sonke isikhathi bithi mayijump cishe ngabulawa na umphakathi ngasinda ngithe mangibuka yonke leyo nto ngabona ukuthi hayi inini lapho kwaku December 2010 awungixoxela nje ngalolu suku lelo kade ucishe ushawe iforum ukuthi kwenzakalani sasuka la nawo amajita lawa enginawo la ngoba yini abafana abaningi labafikele kumina njengoba manje sebengishintshela bafikele kumina kwayimina engibafaka emphantweni unesikhathi singana nonu la ngineminyaka o24 ngila ngisho uhlala emgwaqweni ngihlala emgaqweni 24 years uhlala emgwaqweni 24 years malume sure 24 years ngiyayitshela ukuthi mina ngisuke ekhaya ngecala kwakuwo 98 99 kanjalo until manje sure yabo so ngalolu suku ke le forum kwenzakalani ayisho ukuthi sasuka la nabafethu vele bese siphila ngayo inkunzi besithi masuka la sidle utshwala sidle iphilisi ibhathini sihlohlane singene eroundini yabo iround ethi biqala khona la singene ngehlabathi size siyophumela eShoprite phezulu nenzani sihamba sibamba nje hawu sihambe sibamba nje yabo sibamba abantu inkunzi angithi manje kunabantu labantu abafike bephaye kanje behle nentombi zabe yokwenza imkhuba la ngayeBhishi siyafika thina fike siyabaphaqazela siyabathathela siyafika eShoprite phezulu eShoprite le eShoprite athi masifika khona kuyagcwala makuthiwa umhla 16 June umhla kaJune 16 uDecember 16 eShoprite besingena kanje begcwele abantu malume siqale lapha eqaleni mhlawumbe uthi sizophuma namafoni mhlawumbe awu30 futhi kodwa ngalelo langa balume sathi masithi yo yavele yajama sabona sesikankwe ngapha nangapha baphunyuka abafethu wasala mina ngedwa kodwa malume nakhona lapho ngasala ngaphepha kwenzakalani bakubamba bakushaya noma bangishaya malume ushawa ngani ngishawa ngamanqindi ngayo yonke into yabona azikho ukuthi bangishayela endaweni emnandi engenawo amatshe isikhathi ningi indawo zala eThekwini azinawo amatshe yabo azinawo amatshe akufana la emalokishini yabo bathe makweza nje sekuqhamuka ke amaphoyisa athi hayi kahleni madoda ngayibulali lengane yabo kwakusinda kwami kanjalo ke yabo ngithe mangisinda kanjalo malume ila engakhetha khona ukuthi ayazi manje ngiyaphuma enkunzini manje yabo enkunzini ngiyaphuma ke manje ngenaphi manje ngene emphantweni yabo nje ngangena emphantweni hayi ngibambe emphantweni uphila kahle manje ngibambe emphantweni kanjena nje angiphazamiseki umuntu sengiyakwazi ukunderstand isimo sokuthi kuyabheda ngigrand yabo manje basekwahamba lo sisi lo owayekuphethe kahle engafuni ubamba inkunzi usujola noba manje manje malume wami yabona manje malume wami sengavele ngathatha uhodoba ankele yami angifuni ukuqamba amanga yabo sengavele ngathatha uhodoba malume wami yabona engihlala nayo yabona uhodoba malume yabo wayithi uhodoba yabo ngizothi uhodoba ngoba yini yangazi ngayichaza ngithini yabo sengakhetha ngazi awichaza ufuna understand ukuthi how can you call umuntu wakho uhodoba mfethu sengave ngathathela uTherope emelayo yabo ngoba yini nayo uma wengane yami bekumuntu straight yiphi ingane yakho manje yahamba nayo wahamba nayo inkantolo yavuna yena yabona
ukuthini Usabuyela ekhaya besicabanga, noma usabuyela ekhaya usabuyela Eastern Cape, ekhaya? ya Eastern Cape. Oh. Malume bengithola umuntu obethi mayibona umuntu elele emgaqweni emanga athi hawu abantu bala eThekwini balala kanje. Ngithi hayibo uyaqala nokubona. Ethe ngiyathuka. Ngithole umuntu ngampela hayi ngamluza ankele yami njengoba Yini eyakuluzisa yena? ngitshela ankele yami zonke into zami zihamba Lenkume. ngokukhanya Oh. nobumnyama. Yabo ngijabule kwesikhashana mina ankele. Yabo makuthiwa ngiyajabula ngijabule kwesikhashana ajika izinto. Ya ne? Yabo ya into ekanjalo nje yabo. Ngisho ephathini ephathini sijabule kwesikhashana. Wangisadaka utshwala sikwazi iphika kuphela iphathi. Uma ngale ukuthi kanjani okanye malume mina ngiyazi lento yanke. Yabo kodwa into engayitshela ngoba yini abantu basekhaya namalume ukukhulu wami ngikhuliswe umthandazi. Ugogo wami kuyumthandazi. Yeah. Mina ngingane kagogo. Uthe mayishona ugogo wami ingane zakhe zashintsha. Zathi ayizona zisebenzisi lento into zemithi ziyakholwa lempilo esiphilwa manje yabo. So nami ke ngafolowa lapho yabo. Kodwa abantu bafikayo la abantu ababonayo bathi into zami ziyakhanya kodwa kunefeli eminyama engihamba nalo. Leli feli eminyama engalifaka obani engalifaka umuntu wasekhaya ngenxa yani ngenxa yomoya. Iliphi lele intambo waboshwa ngeintambo noma ukunye? Ya ilele ntambo yabo. Since ibambe lapho. Lo muntu owenza lento naye uzombona uNkulunkulu namandla. Washona kabuhlungu futhi lo gogo ngoba wathi eshaweni lo gogo bese sebenza emajalidini. La eThekwini wahamba ethe eshaweni angithi yazi emajalidini unikeza indlu yakho wena. Ethe eshaweni wafika washona kubhavu uzotholakala after 5 days eseqala ngisho ukunuka. Oh, Seqala ngisho ukunuka. hayi Malume wami hayi life yami nje ngathini imnandi yabona ngikhule eGrand namanje ngisayibambe kamnandi kuyikona nje ukuthi ubumnyama bukhona futhi kodwa ubumnyama bakhona buhambelana nokukhanya ya buhambelana nokukhanya malume wami buhambelana nokukhanya ankele yami ya asivale mfethu ngoba manje ngoba nakhona la eparkingini ukuba ngampela izinto zimnyama fana ngaba angisasebenzi la because manje bakudwebela uV abantu la bangidwebela uV ngayo yonke indlela malume bahlulekile bangidwebela uV ngayo yonke indlela ama customer serious lapha kulesa sitolo bengihola iweekend neweekend angisaholi manje. Oh, hayi mfethu ibhetri iyashaya Hayi, la malume mfethu wami. siqale late Ngicabanga ukuthi bengizoyenza mhlampe- at least ngizwe Hayi, ukuthi ukhululeke ngoba ngiyakwazi la ngizofika ubuye ngizokulokhuzela. nangelinye ilanga sizoqhubeka ziningi izinto ya ziyenzeka ziningi izinto ziyenzeka ngibize nabafowethu futhi nabo ya kuhlalo kuzoxoxa kuhlalo bezoxoxa yazi malume wami kufana nani kufana nokuthi uke wathi ungena esikoleni kancane ngeke uzifanise nomuntu ongangenanga esikoleni ungangenanga esikoleni Yabo. ya if unoma ngeke uzifanise nomuntu othi mina ngiyintandane ya kunomehluko yabo but ngeke besenika into bazolwa nami abantu la ngoba Hayi. ibhetri iyashaya Uncle yami khuleka uncle yami I'm always available uncle for Alright, ukuxoxa alright. yabo for ukuxoxa mina uncle yami into engixoxayo mina ngixoxa into eyiyona Yeah. yabo angifake angifake uncle yami ya ubani angifake uncle yami Yizo- yabo lama parking lawa ama parking amasha yonke lento into entsha le ya ngihlalela mina kuseyinto kuse building endala ishaka marine le isakhando hayi bo isakhando hayi ngisemncane ngisabizwa ngoSmall ngidla abantwana la yabo ya namhlanje sidlela uqulu namhlanje sidlela amaphilisi namhlanje namalume ngisho uchere ngihlala nayo yabona ngihlala nomuntu ofanele azi ukuthi ngikusiphi isimo ya angihlali nomuntu ngifuna azi choose masikhethela choose my khethela ya danke baba shapa kele yami Sure.